Ofundisayo uVabakshni Maharaj. Asibuke noma sithi ukuthi nje ubheka isibalo ngisho ngathi ibalo ezimbalo sesiqhamula nje sobheka nje sisodwa isibalo sethu esoqhubeka futhi sisifundise ngama trigonometry substitutions. Fana ngabe usujwayele ukubona isithombe esinjengalesi noma isibalo esibhalwe njengalesi zijwayeze uma ukuthi awukakajwayeli. Sino 1 over square root sika 3 minus 2x sithi dx. Sifuna ke ukusebenzisa lesibalo noma ukuthi sisenze ngendlela ezosebenzana nani nama substitution. Sifuna ukubona nje ukuthi kuzosebenza kanjani lokho. Asithi siyoguqula ngale eceleni singazipha usin squared theta plus cos squared theta sizikhumbuze nje noma yini kulingana no1 lokho. Uma sithi cos squared theta equals to 1 minus sin squared theta sikukusekela lokhu kuyefana kancane naloku esinakho la ngaphansi. Uyabona 1 minus sin squared theta kuyesondelene no 3 minus 2x squared. Uyayibona into njengaleyo. Ngakho singaguqula sithini? Singaguqula ngokuthi sithi 1 over 3 minus 2x squared sibe no 1 over 3 1 minus 2 over 3 x squared engabe sekuyefana nokwenza into enjengaleyo. Yabona uma sikugoqa kuyefana nokuthi siguqulile into enjenga lesinayo eceleni. Awuzange nje washintsha noma wantshontsha okuthize siguqulile nje kamnandi. Asibona ukuthi ngezansi ke singaphunyelwa isibalo esinjengani. Singehla ke nawo u2 over 3x squared minus sin squared theta. Sithi kuyefana naloko noma sithi kuyelingana naloko. Uma sisuka lapho ke sesithini? Sine square root sika 2 over square root sika 3x sithi equal sin theta. Ekutheni equal sin theta sitholani? Sithola ukuthi kufana nani? Sifana ukuthi sithola ukuthi usin theta okanye basithi utheta uyefana no-arc sin. Okwamanje endaweni ka-arc sin sino square root of 2 sibe no square root of 3 ngezansi sithi x kuyefana. Nala ngezansi singathi u-x lona singaguqula noma siuveze ngendlela ethini? Ethi x equal square root of 2 enzansi sibe iwona square root of 2 ngenhla sinobani? Sino square root of 3 sin theta kuyefana lokho. Asibone ukuthi kuzosisiza na ukwenza izinto ngaleyo ndlela. Sino dx over d theta manje esingakubiza ngoni ngo square root of 3 over square root of 2 cos theta kuyefana nani nokuthi sithi dx square root of 3 over square root of 2 cos theta d theta kuyefana into eyodwa nje ebhalwe ngendlela ezimbili. Asidlulele. Sino ezansi uphawu lethu lwesibalo yini emele yehle nje ngizama ukuthi lapha phezulu ngithi dx yini emele iyehle ezokhombisa ukuthi isibalo sethu nangempela sikwazile ukuthi siguqule ngendlela ye-trigonometry sesiyafikela emaphethelweni. Sino njengoba sinako nje vele phezulu sokuphinda phinda sine square root sika 3 over square root sika 2 cos theta d theta ezansi ke ngendlela okwenziwa kwesibalo njengoba sesiqalile sinobani? Sino 3 ngaphakathi sino 1 minus 2 over 3 x squared lona uzosipha bani? Usipha usin squared theta. Ngoba bese sivumelene ukuthi kuyefana nokuthini? Ngokuthi usin squared
theta laphaya ka-2/3 x squared. Singakugoqa ke lokhu ke njengenjwayelo noma njengokuvumelwana ukuthi u1 minus sin squared theta uyelingana no cos squared theta. Okushiya phezulu sino x sino square root of 3 divided by the square root of 2 sithi cos theta d theta ngezansi ke sesino 3 cos squared theta. Okuzosiza kanjani? Yabona ngezansi sinawo cos nangenhla sinawo cos. Kuzothi kwenzekaleni ke lokho? Kuzoshiya no 3 we square root over 2 we square root sibe no cos theta. Ezansi nakhona sine square root of 3 sibe no cos theta. Basusane utheta bethu kamnandi ngoba nisikwazile ukuguqula u3 wethu ube njani ube square root ngenxa yani yokususa usquared ngale ku cos. Base siba no 1 over square root of 2 d theta. Sibe no 1 over square root of 2 d theta equal 1 over square root of 2 theta plus c njengenjwayelo nangokubaluleka ukuthi uma sesifika la ngezansi ke isibalo sethu singakhohlwa ubani singakhohlwa uplus c wethu we constant oqonda ukuthi ngenzeka ukuthi isibalo sethu sibe nokucishe kufane okuphinda phindanayo njalo njalo. Kuyasiza ukuthi sibe njani sibe no c okhombisa kona lokho. Asibuyele emuva sithi kuyobheka ukuthi sihamba ngendlela kuyiyo yini. Ya ngathi sisame ngendlela ekuyiyo. Sino 1 over square root sika 2 sinyuke sithi square root sika 2 ngezansi square root sika 3 plus c esingakugoqa njengani njengokuguqula lesi sibalo besisiphiwe ekuqaleni. Kamnandi kalula kanjalo ngaphinde futhi ubheke ngemuva ukuthi uhambe ngendlela yini.